I married baby mama oneyingane eziwu-4 kobaba abawu-4. Yes. Let me tell you ke ukuthi how I pregnanted 3 different baby mamas. Now that I got your attention, uyabona ukuthi akusababazisi njengoba ububabaza ukuthi hawu uyabona ukuthi siyafana, awukho umehluko. Yes. Alright, silapha ke bafowethu. Ungalinge uthi ubamba umuntu wesifazane ngengane. Maye ngasakufuna uzokushiya nje ninayo ingane ikhona. Akushiye. Nawe futhi umuntu wesifazane ungalinge uthi uzama ukubamba umuntu wesilisa umbamba ngani ngengane. Uyokushiya nayo ingane ikhona. Maye sefuna ukuhamba nje uyokwenza njani? Uyokushiya ninayo ingane. Alright. Fast forward. Ingane yami yokuqala ke ngayithola kanje. Sasihamba nje sizinceku. I was young, fresh from school, sanda qeda esikoleni sonke sanda kuphuma. Kunomfundisi kwayifundisa kwesinye isikole thizeni. Wayethanda ukuthi ke kuyi-service njalo kube nabantu abazayo bezoshumayela. Uyabona nje bekhuthaza abafundi. Kwakuyi-high school, kuyazi ke mangikhuluma nge-high school. Obvious ulindele amantombazane lapha sehosisi asefaka igcebhe iketa sika uniform ibe izigcebhe ibhukuza zamathanga amabele amakhulu acijile izinqe uyazi ke ngiyazithandela ke vele ke ngangingacushwa mina ezinqeni zabantu besifazane. Alright, siye lapho kuleso sikole kusidance ngoba sashama chorus bachamekayo. Kube khona ingane nje eyodwa kuleso sikole ephuma nenye inceke esasihamba nayo. Hayi kube ngathi iyavuthwa indaba yayo. Kwase kusele nceke igovuzele ngane igovuzeke. Ngamanye amazwi yayisizohlabeka sixolise. Kwase kusele lokho. Hayi le nceke hayi shuthi ikhuze Nkosi yami ikhuze idle lento igcine iconfessa kithi ikhuza. Kusho ukuthi uconfessa kumuntu vele obuthakathaka naye ongacushwe ezinqeni zabantu bezimama. Hawu ngiyibone sengukene nayo lengane mina. Thatha ifone number yayo hawu ke hayi mina kangizange ngiyele ngaxhuma ngahlala ngayibhovuza ingane yabantu angikuvezeke ngayithola ngalona ivirgin. Ngabi ngathi ngihamba ngithatha ubuntombi babantu besifazane cha ngayithola ivele isilasi ngibhovuze kuze kube iyamitha mayimitha sigcine sindawonye igcine ihlala nami ekhaya sihlala nayo mama kwayenekhanda lakhe naye yayimcikile lento awungamithisa wena angixoxe sihambe semqashweni nalengane siyoqashwa ngithola umsebenzi nje sengivele ngihlala nayo siqashile ngofuna umsebenzi sixoshwe ngingasebenzi nguthola sengihle umsebenzi wami oqala. Hayi ke ngibe ubaba ke enganeni ngiprovide ngisebenza impilo yashintsha abagcina abazali bethu bexola ngicina ngibuyela ekhaya naye igcina ibuyela kubo sesabantu abavakashela nayo manje sesinengane. Hawu ngelinye ilanga ithi vakashile ithi izongivakashela hey ingafiki kuze kuse ifike ngakusasa ekseni. Mangithatha ifoni indoda ifone kanti bihleli nendoda ibhovuza ubusuku bonke. Hey ngiyakutshela ngangifana noHosea lapha kodwa ngingashadile nalomuntu afeba ngimxolele wayepetula wayesakaza. Kucaca ingane yabantu yayisabanjwe istage nje sobutheenage. Yayilisakaza ikheke ithuba elitholayo elisebenzisa. Ilo ngane ke yangigcina ngishintsha yangenza nami ngaba ne-heartbreak ngagcina ngingasabathemba abantu besifazane. Baningi nje abalandela lapha baba namabhadi kodwa ngizukubabala ngoba ngikhuluma ngobaby mama. Yes. Kuhambe ngidibane nomunye baby mama sengephi sengisesaluni ngisebenzela kwenye saluni ufikile ukuzokwenza ikhanda muhle ke naye usexy unezinqa ayisaliphela izinqa angisukela ungenazinqa kusuke angazi kusuke kutheni hawu umshela nqome siphushe yayine drama ke leya lo ngoba lo kwase kugcine kwenzeka sasigcine sesibhovuzana nasekhaya kubo. Uyabona ke manizalwe ekhaya ngamantombazane bengepha abafana kuyathuka kwenzeke leyo nto intombazane ikubizele kubo
utho mhlambe egcine seniyabhovuzeka nisakwazi ukuyibamba imizwa nayenza kanye ke into nigcine seniyiphinda phinda noma imbi ichili lulaza umuzi kodwa nigcine niyiphinda phinda maniyenze kanye nangabanjwe ugcine sengijwayele nje ukuthi ke maye ngayanga emsebenzini ngoba mina la ngangisebenzela khona kwakuseduze nakubo mhlawumbe o11 12 ngiselunchini angibize oza vele ngumfice yedwa osisi abekho abazali bakhe abekho uyedwa endlini ubhovu edining room epassage ekamereni labo lokulala ngangimbovuza yonke indawo kwagcine ke uyabona umuntu nothi uthando lweni lomnandi kanjani le-enjoya kanjani kodwa umuntu osuke ezokushiya ngelilanga ezokwala uyayibonisa akavela avuka kwale nje suke kunezimpawu nawo usuke uyibona ukuthi lo ngathi uzongishiya lo ke ngamhlohla ingane lento bengisho ke ngeke umbambe umuntu wesifazane ngengane ngeke futhi nawe umuntu wesifazane uyayikhohlisa mawuthi indoda uzoyibamba ngengane uyabona moyibona nje ukuthi inezitayela siqala ukukushintshela usayitholi kahle ikhombisa ukuthi ngase kushiye ungazulinga uyinika ingane nawe wena ungazulinga ummithisi ngoba nizohlukana isale ingane ke manje i-result yomsangano wenu isale ibese inkingeni senihlukene nini sefuneka iphila ngangakaze ngiphupha impilo ukuthi ngelilanga ngathi mangishadelwa ngibe nezingane ezihlala lapha makuphela inyanga ngithumela imali sekufuneka iye kulo yamuzi enye kulo yamuzi ave ibhlungu leyo nto kodwa ke impilo ngangakayibuki ngendlela engiyibuka ngayo kwaba ingane yami yesibili ke leyo sagcina futhi ihlukene nalo sisi naye ngangimthole ngalona ivagina wayesenayo ke futhi yena ingane akufani nalo uqale ngamthole ngenangane lo wayesenayo le ngangithola wayengayifuni shame wayengayifuni nokuba ikhona ngamncenga nakuba iyaphila ngoba ngangithi ngimbamba kephi ikhona wangala kunjalo ngasala nginuka nginjalo all right lo munye ke cha lo ke Nkosi yami ngeke ngithi sasithandana yayiseyintsha nje le nto nami ngithi nje hayi ngiyabona nje vele ngumuntu obreakiwe nami oseyidlalelayo uyabona nje ngithi ngiyayidlalela kungekho serious akubanga futhi na insuku mhlawumbe sasabonene twice kwathi usemithi ngayiphika leyo ngane ngangingakholwa nje ukuthi eyami nganginezathu zami ke ngeke ngivese ngagcina ngiacceptile ke somehow somewhere ngagcina ngiacceptile kwenzeka kanjalo ke ngiend up nginezingane no baby mama about 3 izingane ezu3 ko baby mama about 3 usuyabona ukuthi mhlawumbe usheshwe wangijaja cha inhloso yami kwakungakhona ukumithisa ngishiye mangiqala ngangithi ngifuna ukuba nomndeni nje ngibe nezingane nomuntu oyedwa kodwa ke impilo ayivumanga yangibeka la yangibeka khona sengashadelwa ke nezingane zasemshadweni ngihlala nazo zikhona ke lezi ezinye ngihlala nazo nomkami ke naye unezakhe angahlali nazo unezethu futhi ezinye sihlala nazo kuyisifiso sethu ke kungabe sonke siyazithatha sihlale nazo kodwa ke ingane mayisuke ihlala lapha kunabazali nabo benabazali ningashadile nabazali bazo uyazi kaninayo ipower engako kulezo izingane so kunazo ihlala lapha leza semshadweni ke sihlala naso so ke bafowethu I hope khona ukufundile la ungakulenga ukuthi ubamba umuntu wesifazane ngengane or uthi ubamba indoda ngengane makufika isikhathi sokuthi kushiye izokushiya into ozosala uyisafarishisa ingane sizokhuluma maye lapha ubaba waye lapha ngicela ukuthi yonke ingane iyakujabulela ukukhula ngaphansi kwabazali bayo nangubaba nangumama ngiyafisa ke ukuthi kungathi ngabe kunjalo namanje zonke zifane nalezi engikhulisayo zasemshadweni kodwa ke ngeke sikwazi ukuhlehlisa ikhathi beselamaphutha esawenza siwenza ukuthi angenzeki cha impilo that is life.